Kwasukasukele. Sinamukele kuhleleni nithanda kakhulu. Namuhla kuWasukasukele sivakashele endaweni yakaceza. Lasihlale khona phansi nomkhulu Dlamini wasixoxela banzi ngesihloko sakhe Umshanelo. Sahlala phansi naye futhi saphinde sakhuluma ngomsebenzi wakhe nangomkhulu. Babukeli udokotela lo inkunzi Emalundalunda uDlamini. Namhlanje ufisa ukukhuluma ngomshanelo. Umshanelo ke la ekhaya abaningi bayazi sisebenza kakhulu ngisingayindoda ejwayele ukuthanda igazi. Kuthini ichithwa igazi inkukhu nani ngokwesiphiwo sami la ekhaya esikusebenzisa kakhulu. Sisebenzisa ilotha, sisebenzise idaka la ekhaya. Bese sizosebenzisa nawo umshanelo esikhuluma ngawo namhlanje. Umshanelo ke uyisikhali. Sizowuchaza uma ukhumbula omama uma kuthiwa ngumcimbi emakhaya mabelilizela kusetshenziswa umshanelo. Uma kuthethwa idlozi bekikizela basebenzisa umshanelo. Uma unikwa inyanga intelezi noma umuthi ithi uthatha umshanelo uchele ngawo. Okusho ukuthi umshanelo uyisikhali esilekelela ezintweni ezenziwayo emakhaya. Umshanelo izibi ekhaya ukhumbula ukuthi uma uzoshanela usebenzisa umshanelo. Ukhumbule ebaleni uma uzoshanela ibala kuthiwa shanela ibala usebenzisa umshanelo noma kuthiwa awufani nalo kodwa konke kusuke kungumshanelo okusebenzisayo okukhomba ukuthi lento iyisikhali sokuklina izinto ekhaya. Isikhali lesisetshenziswayo la ekhaya ke uma uzosebenzisa umshanelo noma ngathiwa unethunzi noma ngathiwa kuphambene esidalweni usiphathela umshanelo iphisi encane nje uyihlephulayo oza nawo la ekhaya sikwazi ukuthi sikuphendulele idlozi lakho noma kuthiwa linenkinga engakanani noma kuthiwa unethunzi noma kuthiwa umsebenzi awutholi uneyinkinga into zakho kayilungi kahle kodwa mawuphethele isikhali okuyisona esiklina ibala lakini esiklina indlu yakini ngoba izindlu zonke eziklinwa ngayo lesikhali esengisiphethe iwona owuphathayo bese uphatha idaka wabanesibaya kunedaka esisebenzisayo nelotha. Ilotha masisebenzisa ila ukuhlalwa khona okuxoxwa khona amacala abantu abadala ila ukuhlambulukwa khona. Uma uphethe ilotha noma ngathiwa unalo uhlalela okushini uyahamba ulibase ekhaya bese uchithe insukonyana bese ubuya nalo uza la ekhaya noma ngathiwa isibaya unaso kodwa uma uphethe lo mshanelo uphethe iphisi encane uphethe le lotha siyakwazi ukuxhumanisa nezidalwa zakini sikwazi ukugeza noma kuthiwa bakuphendulela isidalwa noma ngathiwa bakushaye ngento eyisichithe ephendula isidalwa ekutheni into zakho inhlahla usenayo kayilungi into zakho noma kuthiwa umshado kawulungi impilo yakho noma kuthiwa uyazama umsebenzi kawutholi kodwa usuhambile izinyanga into zakho kayilungi inkinga ekhona nawo umshanelo ngoba iyona into esusizibikini le enisebenzisayo. Isikhali sakini lesi uza naso la ekhaya uma sesikuhlolelile ngoba siyahlola maqedane bese sikwazi ukuthi sikusize kodwa inasi isikhali esisebenzisa kakhulu ekutheni sikwazi ukuthi uze naso nelotha amacala laxoxwa khona elotheni sofike siwaxoxe nedlozi lakho masisihlambula sikucela ukuthi alihlambuluke ila umshanelo kuyiwona osusa izibe ekhaya iwona isikhali futhi noma kuthiwa chela noma kuthiwa kwenziwani kusebenza isikhali iwona umshanelo esukusebenzisa iyonto esayinikwa lidlozi lena ekutheni sikwazi ukuthi sisize abantu ngayo le isikhali lesi abantu abaningi abasazi esisebenza ngaso la ekhaya esikuyikhona esikuphiwe la ekhaya. Ngiyabonga ke kakhulu ilokho bengifuna ukungidlulisa namhlanje ukuthi iziningi izinto esingakhuluma ngazo kodwa namhlanje besifisa ukuthi ake sikhulume kubabukeli ngesikhali esingumshanelo abantu abangasazi esasiphiwe lidlozi ekutheni sisiza abantu ngaso ezintweni zabo abaxakeke kuzo ukuze yonke impilo yabo ikwazi ukuthi ilunge phezulu. Kuqhamuka ezidalweni zala ekhaya ngaso sonke isikhathi ngumuntu oyikhandlayo ngokuyihlupha ngokufunda into zabantu izifo zabantu ngokuhlukana nganikezwa lesi sikhali ukuthi uyasibona lesikhali somshanelo ukuthi
siyisikhali esisiza abantu uyohlephula kuso ngoba yona into eklina ibala le yona into eklina ungcoli ekhaya usebenzise noma kuthiwa uyochela ngentelezi kunezilwane nayo into eshanelayo esebenzayo noma kuthiwa kuthethwa idlozi ekhaya kuyakikizelwa usebenza lento omama baphebeza ulaka ngayo ukuthi bajabule ukuba ngabikho yona into echitha zonke izinto ishizulu uthuthulelwe ngezulu kusebenza umshanelo ukuchelwa ngawo kube yikona osebenzayo ngani kwedlozi lami lomshanelo ngifuna owakini umshanelo umshanelo osebenzayo ngwakini futhi osuke wasebenzayo omusha lo enishanela ngawo noma kuthiwa isilunga kusesiwo lo uyezwa uhlephula lamaphisa phambili uze nawo la ekhaya wona ezofika esiwajike ekutheni lengcolati ishanelwe ekhaya ngalomshanelo bekuyisikhathi sakini enilwa ngaso lesi isona esezofika ngulwise nguphendulele eminidlozi lakho ekutheni into zakho izilunga iqonde ngalomshanelo engifisa ukusho nje kubalaleli kubabukeli bebonkana kuyisiphiwo lokho kunabantu ke engeke ngikhulume kabi kodwa engiye ngibuka ukuthi abanye ezinye izinto bangenile kuzo noma ubona ukuthi isiphiwo kasikho kodwa lokhu kimi kuyisiphiwo ngoba akusikho kodwa kuningi elinye ilanga lisazokuveza ezintweni esizisebenzisayo la ekhaya esifisa ukusho nje ukuthi umshanelo lo kubabukeli bebonkana bayosizakala la ekhaya akekho umuntu ongasizakala la ekhaya masengenile abaningi ke abamaziyo ke udokotela inkunzi Emalunda bayangazi phansi kwaceza lapha khona uDlamini bayazi ukuthi indoda isikhathi esiningi ongenzeka inkinga zomuntu ihlulwe yizo ngenxa yokuthi yonke into mina ephethe umuntu iyafika kimi ukuthi umuntu njengamanje iphuma kanje umuntu umelaphe kanje nalomshanelo uyisikhali sakini makuvela kuthiwa ngusize buya nawo nithi buya nawo akusingawo bonke abantu abayophatha kodwa bakhona ezinye indlela esiphiwayo kuya ngokuthi masikuhlolela kuthiwe ngaleso sikhathi kodwa besifuna ukuveza nje lokhu ukuthi kubabukeli bebonkana bazi ukuthi umshanelo lo esikhuluma ngawo uyisikhali kakhulu ekhaya ubuke kuyo yonke into oyenzayo ebaleni ukuthi wenzani sona sipho sethu lesi sisiphiwe umshanelo isho umthakathi mayezochela efike ekhaya lakhe ezothakatha usebenzisa umshanelo achele ngawo uyabona yingakho nginikwe lesikhali ngoba isona engisiphendulayo okuyisona ade sishanela izibi zakini sishanela izintele zabathakathi ekuthena ngisiguqule manje edlozini nasezintweni eziphendule zakini ukuze uzobuyela izinto normal ezintweni zakini ebesezonakele Namuhla sivakashele endaweni yakaceza lahlale khona phansi nenyanga esancane ekwazile ukuthola usizo kumkhulu Dlamini. Nginganibingelela babukele emakhaya nonkana unamandla lo wakangema abanye bamazingo nogwajodla nezinje lento de engizokhuluma ngayo la inkunzi Emalundalunda into de engiyazi kakhulu for ukungisiza dibane nayo 2019 inkinga sezingixakile ngomelaphi ke bengineyinkinga kakhulu esezingixakile umsebenzi ungasekho usuvalekile so ukuvuleka umsebenzi uvuleke ngokuthi ufike eDlamini asikaze sithatheke futhi isikhathi eside ekuthenini ukuthi uvuleke inkinga zonke nje eyini ungisizile kuzo kakhulu nasekhaya izinto bengahambi kahle bengakhona ukusebenza mangisekhaya la bengisebenza khona ngisebenza mangivumile ngikwezinye indawo uyohlala nakhona bese ngifika ngisebenza kodwa njengamanje sengakwazi ukuthi ngihlale ekhaya ngiqhubeke nomsebenzi ngisebenze umsebenzi wonyaka ubaba Dlamini ke indoda esizayo kakhulu baningi abamaziyo futhi ngiyafisa ukuthi nabanye abangakasizakala abanje ngathi abazinyanga laba abangasebenzi abahleli nezikhwama emakhaya ngiyafisa ukuthi bafike nabo ubaba Dlamini ngaba director kwamina bafike ubaba Dlamini zawufika basize abavulela umsebenzi bakhona ukusebenza njengazo zonke izinyanga ezelaphayo njengoba ngila namanje ngiseyindoda esasizakalayo ngesimanga sokuthi ngoba phela abathakathi abami ekuthenini bakuphazamise endleleni yakho kufuneka ukuthi uqhubeke ukulokhu zamazama uDlamini kuseyindoda ephilayo engakadinwa yimi kuseyindoda esakhona ukungisebenza sengihlalile nayo kakhulu lokhu ngihlupha nje ngitshela ukuthi baba Dlamini manje sekubheda la aphinda ngithinte futhi ngiphinde ngiqhubekele phambili salokhu sisazama namanje indoda nje ngisize kakhulu ngisefazi ngokuthi bafowethu kini nonke
enenkinga yomsebenzi izani noma ngakuthi unayiphi inkinga edinga izinto zesizulu awusondele kubaba uDlamini kunze Emalundalunda izokusiza kakhulu kuyasizakala la ekhaya uhlezi nje la ekhaya kunabantu abasizwayo akekho umuntu owakwakhala ngokuthi akasizakele noma wathi usephambene nobaba Dlamini ngesimanga sokuthi ubaba Dlamini usedla imali akamlaphanga bonke abantu abafika phakathi kwaleli khaya la kwaDlamini bafika bekhala kodwa mase bebuyele emuva bahamba bengabantu aba-right sebephilile abantu ngibacela kakhulu labo abana kwethu abelaphayo ngoba angithandi nami ukuthi kube khona umuntu ohluphekayo enyangeni ngoba ngiyakwazi ukuhlupheka kwenyanga ngiyafisa ukuthi izinyanga ezinye ezikhalayo engathuli okungamasenti ekudlweni ayisondele ukuze ikwazi ukuqhubekela phambili ayisondele izokhala la kubaba Dlamini baba Dlamini uzoyisiza kakhulu sibingelele udokotela lo inkunzi Emalundalunda uDlamini phansi kwaceza la tholakala khona isigodi sakhe ukwa brush istation ukwandlovu eManazarethini la uzosithola khona noma la isitholakala khona ngifisa ukukhuluma nje ngokwesiphiwo sami la esaqala khona ukuze kufike la ingikhona njengamanje isiphiwo sami ke mina kangithwasanga abaningi bayazi angifakisha ubuhlalo ezandleni anginalutho egazini lami kuyisiphiwe engasinikwayo mina bengumuntu osebenzayo eGoli ngabo 2005-6 ngiwumuntu osebenza umlungu kodwa uthema kufika lesiphiwo sike sangihlupha before ngisafunda isikole ngihlushwa ikhanda kuphuma igazi ngamakhala ifika lento kodwa ngingayinaki ukuthi ngisafuna ukuyosebenza kodwa ngithema ngifike ekuhambeni yafike yangihlupha kakhulu bengithi mangisemsebenzini kuvele iqhamuka inkungu ingene ecompanyini lapha efemini ingene iyothi mayiqalisa igcwele ifemi phakathi bese amehla bablank mayisizofika eduze ngiwe phansi bekuyisiphiwo sami leso ngithema ngibuya sebelwe ekuthena ngibuyele ekhaya mangifika ekhaya ukuthwasa kwami bengithwasa ngilele mina ukugcotshwa ngebomvu ukubhudwa ngomcako ngakubhudwa ngilele maqedane kwanezigaba engendlula kuzo ezinyeke ezimfihlo yami engenze ngichaze ezayiqhubeka zenziwa kimi egazini ngilele kuphinde mangisiqede ebusuku uzothiwa eksena ngiye emanzini ngo3 ngihambe ngiye emfuleni la ngizofike ngene khona okuthiwa ngiye khona ngiyophothula umsebenzi amanzi la ukusebenza kwami isikhathi esiningi ngisebenza ngomoya lo abawiza ngenzuza like ayingakho ngibona ngathi ngiclean isikhathi esiningi ngoba iwona moya engiphila nawo kakhulu la ekhaya nasegazini lami emfuleni yona ndawo engiphila kuyo noma isiphi isikhathi noma kuthiwa isiphi iziba noma kuthiwa yiphi indawo kuthiwa ngenwa kuyona mina ngifike ngene ngoba into le eyangena kimi abnomzane beyiziba bebexoxa nami abolwandle bebexoxa nami bafike bathi namhlanje sifuna uhambe uyofika olwandle ngesikhathi esithize bengihamba ngize ngiyofika lapho toti kwaqala ke isikhwama kwa umuntu engivezelwayo izinto ukuthi thatha ukuthi nokuthi ukuhlanganise nokuthi uphume okuthize thatha ukuthi nokuthi ulapho ukuthi imithi eminingi esikhwameni ngibe nawo ngaleso sigaba sokuthi bengiyitshelwe bese kuba khona ke siwe sesifunda uma singabantu ngoba angisingayindoda efisa ukuthi kube khona okuthiwa ayikwazi noma iyehluleka okunye bese sikufunda ke lokho sikhambele ekutheni sifisa ukuthi sikwazi emakhehleni nakubantu abadala la nathi ebesiphila khona ezweni lakwaceza ilokho bekuyisiphiwo sami kakhulu enqondo ukusiveza nje namhlanje ukuthi abantu noma engibona umuntu azi ukuthi mina esami isigaba ngihamba ngiguqa ekutheni ngidla amagobo ngabantu okwami bekwenziwa kimi ngilele ngiqede ngithunywe ukuthi kusasa uzolanda umuntu othize wenza ukuthi kusasa uzoya emfuleni sifuna uyophothula kunemlingo ke biyenzeka mangisemanzini kwesinye isikhathi kuthiwe siyaphothula so bese kuxhopha ngemagic engumbani bekufika konke lokho kwenzeka mangisemanzini ize ngibe umuntu okhalayo kodwa isikhathi esiningi umkhulu ke bengiphila naye unolanga ngoba bengithuka ngephakathi athi angithuke ngenhlambe ekutheni angisingandoda ngizoba umfazi uma ngehluleka kumelana nalezimo engangibhekana nazo kungokwami ke kwemfihlo yami okuningi engengize nguveze kodwa khona ngokwesiphiwo sami siphelela lapho nje engasivezela kakhulu ababukeli ngoba sengichazile ukuthi ngokwesiphiwo sami eyintweni eziningi angisingayindoda evamise ukuhlulwa isimo somuntu
uyabona noma ngathiwa ufuna inhlahla uyabona la ikhaya ngendlela oyifuna ngakhona siyakubuza ukuthi okay ufuna ngayiphi indlela uyabona sizokwenzela inhlahla kunezincabo la ekhaya noma ngathi uyogezwa noma ngathi ufuna ukukhandelwa igubhu kukhona la ekhaya siyakwenza konke lokho uyabona abaningi ke nabanokusibuka mhlawumbe kuma YouTube bayabona ukuthi iziphi izinto esizaziyo ngoba sinokuyiveza udokotela inkunzi Emalundalunda mawusho njalo kuvela mina uzobona okuningi esikhuluma ngakho esikwenzayo la ekhaya nokuziphiwo noma kuthiwa ukhuluma ngesidalwa noma idlozi sikwazi ukuliphendula thina sixoxise nawe sibuye sikuphothulele usojabule emoyeni nawe ubone ukuthi kwenzekile obukufisa uyabona izona zinto zonke ezizaziyo kuningi esingakuchaza nokuningi esingeke sikubale ngenxa yesikhathi 079 26 80 238 konjalo Juma manjalo file siyakhulekela nani nabasekhaya komama siyanxusela nabombo nami nabombo yazibobhodla umlilo sikhuleka nani inhlana bakwaDlamini nabemfolozo emnyama ephethayo lathi abangelanga bohlawula ngenkomo kusile madoda kusile indlondla ezinkulu sinxusile nathi sinxusile bomkhulu ayi yebo cha ake sixoxe lapha yegogo nathi lokho kushiwoyo masikhuleka lapha lama ngikhuleka uthi kimi lo mkhulu wena uyagula kukhona ukufa kodwa okungumbhulelwa okwangena kuwe ngento le ezinyawo kodwa bekuphendule njengamahlungu kodwa phezulu kwempilo yakho ngoba uthi umoya ezulwini lento ibifakwe kodwa lenyoka evuka njengento engumamlambo phezukwegazi lakho ngoba uthi umoya ezulwini iyahamba lento yenyuke ngomlenze njalo kodwa iziyawuhlala leqolo wathi umoya ezulwini wena usuhambile mangikhuleka la uthi umoya uzawugcina ufa ngoba usuhambile mangithi ngiyakhuleka la uthi umoya kimi ukuhamba kwakho mangithi ngiyabala usuhamba abantu kodwa bayisithupha kuma kumina uqobo njengomuntu ongathi ngwesikhombisa phezulu kwakho nathi masithi siyakhuleka angazi maka sewuxoxe nje kulokho engushoyo kancane bese ngiphinde ngiyaqhubeka yebo baba njalo sengibahambile abantu wena baba ngoba 7 naseyibhedlela ngilalile ngifike ngalala eFilith ngaphinde ngalala eBenedictine ngaphinde ngawulala eNgwelezane bengise kwi-scan bengise kwi-TV kodwa bethi ababoni lutho angihambe ngekhaya nalo uyazi mangikhuleka uthi umoya ezulwini ake ngihambe kodwa ngifuna umntanakho mangithi ngiyakhuleka uthi umoya makufuneka kufe wena bekufuneka kodwa ulayo ngumntanakho omdala kodwa uthi umoya ngifuna umuntu okhulekani uyangizwa gogo wathi umoya ezulwini mangifuna lo muntu yena umuntu bekufuneka kufe yena kuqali uyangizwa uma kuzolimala wena uthi umoya kodwa bekufuneka kuphinde kulinyazwe wena ngoba lento iyimpi phezukwegazi lakho kufuneka busungcwatshiwe wena manje uthi umoya kodwa kuvuka umuntu mangikhuleka oyisalukazi okuyena owenza ukuthi uzuphile uyangizwa uthi umoya angifuni isalukazi sakwambokazi ngoba mangikhuleka ukuthi umoya kuvuka umuntu owumambokazi okuyena owenza ukuthi wena uzuphile emhlabeni noma usinde ngoba kwakufanele lento mayingena ikushaya iginqe phansi maqedane ufe emhlabeni wena yebo baba njalo ugogo ozala ubaba waZulu ugogo wasekhaya umambokazi uthi umoya kimi usho njalo wathi umuntu owenza ukuthi uphile nokuthi usinde umuntu owumambokazi kodwa kuyena owenza ukuthi uphile gogo kufuneka hambe wena uswandlule emhlabeni kodwa ukuthi umoya ezulwini zawukusiza gogo kulento kodwa ekuphethe ngoba ngiyakubona ukuthi usuhambile kakhulu ubusho ukuthi usuhambile kodwa uhamba abantu uphinde uhamba nezibhedlela kodwa akawusindi lo mlenze oba namanje siyawubuka uvuvukele phezulu kwempilo yakho kodwa uthi umoya kimi sizawukusiza sithathe lento sikuthathe sihambe siyokuthwebula ngoba ivuka njengento engumthwebulo lento wayijampa kodwa libaleni kodwa ekhala lapha enhlezi khona nathi masikhuleka muphi umyeni wakho umshikhaba uyasebenza ake sikuyeke gogo kuyofuneka kodwa sifunele umyeni before sikulaphe akakwazi ukuthi abuye lapha sihlale naye phansi sixoxe ngoba uningi sikubukako kodwa konakele kwasekhaya uqobo ngoba mangithandaza la uthi umoya kwawena kawedwe endodeni uthi umoya kimi uvuka njengomuntu osesithenjini kodwa ngeke sisakhuluma lokho kakhulu uyangizwa sesiyokhuluma sesikhuluma nomkhwenyana wakho ukuthi sokwazi ukuthi sikusize lento engenile sikuthwebule kuqala lento eyangena kuwe sikulapha ukwazi ukuphila ngehli nawe njengabantu bonke ngoba ngiyakubona usuhlupheke kakhulu uzulahlisha ithemba ngehli hawu sengilahlile ngwane nje uyabona wena usungokugcina
empilweni yami. Ma uwehlulekile wena ukwelapha mina, hayi sengiyovele ngiyihlalile ekhaya usungokugcina. Ngoba sengene emagcekeni akwaDlamini wehlulekile ukwelapha lo mlenze ongiphethe usungokugcina. Ngibahambile abantu bethatha 7,000 beze bezolungisa ikhaya bephume nenkomo esibayeni kodwa ukusinda mina ngikutholi. Wena usungokugcina. Okay, akunankinga make. Sizawukusiza kodwa bekuzofuneka ukuthi ke siphinde sifonele umyeni ngesixhumane naye singaze sikhulume okuningi ngoba siyabona ukuthi kuningi okumoshakele kuleli yakhaya kubusa ishinto ezilwane kumanje angihleli nangokuthula kodwa ngifisa ukuthi ugcina kuba khona lapha engikhuluma kabi khona bekuyilokho nje ngifuna ukuthi ngihlukanise kuwena ngehle ngiyabonga. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho, dayela le namba